Sisaqhubeka lena yi-part 2 yama-fractions kanye nama-exponent. Nasi isibalo esinikezwe sona la sino-r ono-2 ngaphansi kuka-3 kanye no-s to the power 3 ono-2 le phezulu. Bese nalana sinikezwe i-square root ka-20 no-r to the power 4 kanye no-s to the power 5. La sizogxila kuloko kusemabhrakethini kucala. Lana sizothatha lo r abe no-square root sakhe kanye no-s abe ne-square root asimbhaleni. R to the power 2 ngaphansi kuka-3 uzoba ne-squared sakhe kanye no-s to the power 3 uzoba ne-square root sakhe khona. Uma sesicedile la sizoya kule square root lesi esithe sanikezwa sona. Lo square root sizosiguqula sifake ama-bracket. Uma sesicedile lapho sigxile ku-20. Lo 20 sizofuna inombolo ezohambelana kahle nalesibalo lesi ukuze sikwazi ukuthola impendulo ekugcineni. Sizoba no-4 esizomphinda ngo-5 bese ke uma sesicedile sithi r ono power 4 bese lo s to the power 5 lo nayo sizozama ukumxazulula sithole inombolo elungile ukuthi sikwazi ukuqhubeka nalesibalo. La sizoba no-s to the power 4 kanye no-s ekugcineni bese sivala ngama-bracket wethu sizoba no-1 ongaphansi kuka-2. Uma sesicedile ukwenza kanjalo sizogxila la kulama-bracket la nkesithe sanikeza wona. La lo r to the power 2 ngaphansi kuka-3 sizomphinda nalo 2 lo la. Impendulo esizoyithola uma senza kanjalo sothola u-4 ongaphansi kuka-3. Bese uma sesicedile ukwenza kanjalo lo r lo ono-4 ngaphansi kuka-3 singakhona futhi ukumguqula siyenze i-cube root. Kodwa la ngizovele ngiyishiye injalo ngiqhubeke. Angeke ngiyiguqule ngiyenze i-cube root. Ake sichubekeni siye ku-s wethu. Lana ke sino-s to the power 3 to the power 2. La sizophinda phinda lo 3 no 2 sithole u6 sesino-s to the power 6 bese siya kulama-bracket wethu la nkabokugcina. La okunye nokunye kuzoba no-1 ngaphansi kuka-2 sizosihlukanisa la. La sizoba no-4 sibhala u-4 wethu ono-1 ngaphansi kuka-2 bese uma sesicedile sizobhala u-5 wethu ono-1 ngaphansi kuka-2 siye la ku-r to the power 4 simbhale naye uzoba no-1 ngaphansi kuka-2 bese siyandlulela phambili siya kulo s to the power 4 nayo siyambhala nayo uzoba no-1 ngaphansi kuka-2 bese siya laphaya ekugcineni kulo s wethu naye futhi esizomfaka u1 ngaphansi kuka-2. Uma sengicedile ukwenza kanjalo ngizobuka engizocala ngako ukuze ngichubeke ngesibalo sami. La ngizocala ngo-4 ono-1 ngaphansi kuka-2. 4 ngizomphinda ngo-1 bese ngimdivida ngalo 2 lo engithe nganikezwa yona. Impendulo engizoyithola ngizothola u2 bese ngibuyela kulo 5 lo ono-1 ngaphansi kuka-2. Impendulo engizoyithola lokho kufana nokuthi ngine-square root sika-5 ngizobhala i-square root sika-5 ngibuyelele kulo r ono-4 futhi ono-1 ngaphansi kuka-2 ngizothi u4 ngimphinda ngo-1 ngaphansi kuka-2. Impendulo engizoyithola lapho zoba no-4 ngimdivide ngo-2 bese ngizothola u-r to the power 2. Uma sengicedile ukwenza kanjalo ngiye ku-s to the power 4 engizomphinda ngo-1 zoba no-4 ngaphansi kuka-2 naye ezonginika
s to the power 2. Bese-ke uma sengiqedile lapho lo s wami ngizomguqula ube yi-square root njengalaphaya ku-5 engimguculile. Bese-ke uma sengiqedile ngibuyela laphaya ku-r to the power 4 ongaphansi kuka-3. Sobuyela khona r to the power 4 ongaphansi kuka-3 zomphinda ngo-s to the power 6. Bese siyachubeka ngalesibalo esinikezwe sona. Nasichubeka lesibalo lesi sizobuka esingaguqula kulesibalo ukuze sithole impendulo yethu la. La sizobheka okufanayo. La ngibona u2 ngizocala ngo2 la. La ngino2 bese uma sengicedile ngizobheka okufanayo la sino s ababili. Lo s ababili laba sizobahlanganisa. S to the power 6 ngimphinde ngalo2 loyaka x. Impendulo engizoyithola lana ngizothola u-s to the power 8. Uma sengicedile ukwenza kanjalo bese ngizobuyela kulo r wami lo engithe ngamthola. Naku sinabo r ababili sizobahlanganisa futhi labo ba-r laba. Impendulo engizoyithola uma ngihlanganisa lo r lo ngizothola u-r sohamba siyombhala la ngaphansi no-r lo to the power 4 to the power 3 ngizomhlanganisa. Uma lapho sengicedile ngizothola u-r one power 3 ono-1 ngaphansi kuka-2. Lana-ke sekusele u-square root sika-s kanye nale square root lesi sika-5. Lezo-ke ngizosihlukanisa ngeke ngivele ngiyihlanganise. Ngizosihlukanisa le square root sika-5 kanye nale square root sika-s ngizosibhala zinjalo. La ngizophinda ngale square root sika-5 phinde futhi ngale square root lesika s. Uma sengicedile ukwenza kanjalo ngizobhala impendulo yami yokugcina. Lana-ke ngizohamba ngiye ekucaleni la ngibhale u2 wami engithe ngamthola. Impendulo yami ngizocala ngo2 bhala u2 wami bese lo s to the power 8 ngizomhlanganisa nale square root sika-s. Impendulo engizoyithola ngu-s to the power 8.5. Lezo ngizihlanganisa u-s to the power 8 kanye ne-square root sika-s. Uma sengicedile la uyenza kanjalo ngithathe no-r wami ono-3 ono-1 ngaphansi kuka-2 la ngihlangahlanganisile lokho kubizwa ngama-notions anama-fractions. Bese lo square root sika-5 ngimbhala kanjalo. Le impendulo esithe sayithola. Ake sambeni soyenzane enye impendulo ehlukile la kuloku singathola futhi impendulo ehlukile ethi ngiyenze niboneni. Lana-ke ngingathi thathe u2 wami uma sengicedile ngithathe lo s wami to the power 8 bese nakanye nalo 3 wami r to the power 3 sengimhlukanisile bese ngizoba ne-square root sika-3 ngizoba ne-cube root lana yaka r cube root yaka r bese lana lo square root lesika-5 kanye ne-square root lesika-s ngizosihlanganisa ngibe ne-square root esisodwa esizoba no-5 futhi bese sibe no-s. Lezi impendulo engithe ngazithola zihlukile le impendulo kodwa nabangathi ngikhethe ngingakhetha le engiyikhombile impendulo. Ngiyibona yona ngiyithole lula kunale yesibili. Ngiyathemba ukuthi nibonile ukuthi senza kanjani ama-fractions anama-exponent.